Uveze okusha okwenziwa iyimpisi njengoba-ke besanda ukukhipha ingoma neGcokama Elisha. Uzokhumbula ukuthi bakhiphe ingoma ethi Igusha, ingoma kuyiyona esusa umsindo ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke engazi ukuthi uyakabalasa, abanye bathi umfithiseni, abanye bathi cha u-right upopayi wethu ecula ngale ndlela acula ngayo, abanye bathi-ke uyamdlula uLwah. Kodwa-ke uMawu akabange esaphawula izinto ey'ningi, uveze nje ukuthi engazi ukuthi imenenja yakhe iyavelelwa yimpisi zilokhu zifona zithi. Eyi siyabonga mama waze walenza iqiniso laphana kwigushi. Ngaphandle nje kokulandisa kakhulu angiyidedele yena uma u ayikhulumele. Kunalo mkhuba omusha manje senoqalile. Yo iyavelela imanager yami. Kunabantu nje sevele befuna bethi awu mama waze walenza iqiniso. Guys angimina obamba lawa amafoni. Angimina. Waze walenza iqiniso nomthandeni mama le ngoma ethi Gucci. Hayi bo bafethu. Hayi bo. Hayi cha kodwa ke shem iyahamba nayo ingoma. Kuhlangene iqhwaga ke this time. Kuhlangene izinto into evele iposte nje bafethu evele iphusha ingoma izifike la ifika khona. Siyabonga kakhulu guys. Ngiyanithanda niqhubeke nje. Nilalele umculo, nilalele nengoma zami futhi as well. I have songs out. I have Gucci, I have Uthukela.